Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithembiso ngingokandlozi. Ngicela maqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele ohlelweni. Wembukeli isigedle selolo elithwala iphalishi la Future Life lithungelwe ngomlilo ngabantu ababesitika ngempahla ebiphakathi endaweni yase-Verelem namuhla esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kube ukuthi impahla ebelayishe kuleli loli linganiselwe emalini engango-3 million nomarandi. Kanti amaphoyisa afika endaweni yesigameka afica itshe seloma inhlaba abantu bebengasabonwa. Kube ukuthi umshayeli weloli udilike kulona bese ephuthuma endaweni yokucima ukoma. Uma esebuya usithele kumphakathi usidapela impahla qede wabese ulithungela ngomlilo. Kuthe uma esethi uyasondela ukuzobuza umphakathi ukuthi kwenzakalani, babe sebemxwayisa ukuthi uma nje engasondela bazomnenebula ngesibhaxo. Kanti umbukeli amaphoyisa amatasa aphenya endaweni yesigameko. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.